kubona bonke abazosibungaza lolu suku kusukela namhlanje kusasa. Namhlanje nake ngithi ngiyalemukela ibandla lasehlahlindlela. Nansi-ke impahla engimukela ngalo ibandla lasehlahlindlela. Sesilindeleke ibandla nalo lishoke elikushoyo ngumshumayelwano ozokhuluma ngabe ezimpahleni okhulumayo ngabe ezimpahleni uthi nayi impahla iqhamukile uthini ngale mpahla Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Siyabonga kakhulu usuku lesesifikile. Ngale mpahla ibandla lonke lasehlahlindlela lamukela umshumayeli wethu simthandayo. Amen. Hayi impahla esimukela ngayo ukuthi uwala ehlahlindlela. Engavakasha nje ngamaphumulo kodwa ungiwala. zenzeni zishayisane-ke nalesintana nene bese yibamba umshumayeli ayithintane ngamakhala lezinto bese yibamba akayibuza umshumayeli ayithini silezindlela nalo-ke ibandla liyashada namhla nomshumayeli walo. Amen. Njoba ishayisana kanjena nje-ke sokuyinto yinye le sicela nabasezulwini-ke bekwemukele lokhu kuhamba abashumayeli abadala asebenza lo msebenzi bememukele umshumayeli nalezi phefumula lezi impahla zemukeleke. Amen. Sesiyathandaza-ke sonke siyamcebisa behlukana into ukubhalela ngaphandle ikhomishini inyongo le yebandla inyongo le eqhamuke kwaNgcobo ihlukane lezinto zibe zinye ngoba izona izosebenza nezo bobaba mantolika ngithini inyongo niyibona inkomo emukele ngayo umshumayeli yebandla yenu funa inyongo yakhona ime yodwa zingahlangani inyongo nikubhalela ngaphandle ikhomishini eyebandla eyo kamshumayeli qhubeka-ke bakhona ukuyini kwethulayo thule wathi ngendlela aqhubeka asho ney'nkomo kuphela lokhu sithula konke manje maNazaretha asimeni kancane silalele asithulile lesibili imani bafana Le mpahla lena lenkomo lena yabashumayeli ukudla kwabashumayeli sithebe sabo. Amen. bangcwele lapha esibayeni ukhona impahla yokuhlabisa abefundisi benkosi izothula khona ke la kumfundisi lapha esibayeni imvu ayibonga inkosi. Bese kuba khona imvu yesibili yabavangeli benkosi. Amen. Siyabonga. Khona ke bangcwele khona inkomo lapha umshumayeli emukela ngayo ibandla. Khona inkomo ngale
yebandla elimukela ngayo umshumayeli wenkosi. Konke-ke lokhu esekwenzile konke inkosi ibusise. Sesophuma-ke sihambe soyibona leziya mpahla lapha leziya nkomo njengoba siphuma la sesiyoyibona usiswe yisebenze ngoba sithulwe sesibayeni soyibona. Ayifuso myoleleli Angishone kuba bomdabu. abanye ngoba ngathi ngomama bakomiseni ngokuba abanye ithebeleni sesifice ivule. Alisondele ibandla lingafibeke emva libuye ngapha nayo indawo. Lena-ke njalo iyafana Lalela ibandla la nangu umshimali ekhuluma. Nathi-ke inkomo evukela ngayo ibandla. Inkosi ibusise. Hayi-ke sekuphelele-ke bantwana benkosi cabanga ukuthi awomama ayishiye ayawazi umsebenzi wabo. Le nkomo le eyebandla lisibona la, inkomo yebandla elamukela ngayo umshumayeli uNgcobo le esiyibona la. Bese kusilesi le nkomo esishiye lapha ngemumva, inkomo umshumayeli amukela ngayo yena ibandla. Le engibheke kuyona manje inkomo yamshumayeli wamukela ngayo ibandla naye. Ya, siyabonga. Umfundisi uMathenjwa nesimbona lapha. Ngizocela nje insizwa yethu ensizweni ngize na interview. Sithole kancane nje ngicela usiqhinta. Cela mengane. Usuvume nge-interview. Sithole baba wami. Uyaphila baba? Ngicela usiphi igama lesibongo baba wami. Ukufundwa kaSithole. Baba wami kwenzekani namhlanje la eHlahlindlela? Namhlanje umsebenzi omkhulu kakhulu lapho ibandla laseHlahlindlela limukela umshumayeli walo, umshumayeli uNgcobo, kanye nomshumayeli naye futhi yamukela ibandla laseHlahlindlela. Umcimbi onamhlanje. Yebo. Lo mcimbi lo njengoba unamhlanje uyozuphele nini njengoba kuyisabatha nje namhlanje? Njengoba kuyinamhlanje kuyisabatha nje singasiqeda nesikhuma ngenkonzweni, so umcimbi uzokahle uzoba kusasa. Namhlanje besisathulelwa impahla amaNazaretha akwazi ukuthi ayithenge nomndeni wakwaNgcobo okwazi ukuthi uyithenge. So njengoba silana nje sesibona yonke impahla nawo wonke umsebenzi osowenzakele zase ziyabusiswa impahla. So njengoba sesiqeda nje manje
qale sibone ukuthi impahla sihamba semakhaya siyoshintsha sibuye sizohliza nathi ilokhuzana impahla akuzobe kukhali ube kucindezela usawoti elokhu zegqokweni because kulamula nje ukushona kwelanga kusasa. Baba wami uzizwa unjani wena namhlanje ngoba wenza umcimbi omkhulukazi kangaka uzizwa unjani? Ujabule ngijabule kakhulu indlela i-tracksuit esebenze ngayo, indlela uJamangweni asebenze ngayo, indlela ilokhuzana amakhosazana asebenze ngayo, uhlanganisa lo umsebenzi omkhulu kakhulu nje. uNkulunkulu ngathi angabusisa bonke abantu abanikekile basuke enhliziyweni zabo. Yebo baba. Konjwa lesempeli likusiphi isigceme noma likiphi indawo? Leli thempeli leli Hlahlindlela liselindelane lise-Richmond Farm eNtuzuma B. Liphakathi kwaselindelane naka-K. Kodwa ngokwamasipala liseNtuzuma B. Baba. Yalikhona e-Richmond Farm. Yebo. Mfoka Sithole, siyabonga kakhulu Job. Siyabonga mfowethu ngencazelo yakho sichazeleni egameni lonyazi lwezulu uNkulunkulu wethu. Siyabonga kakhulu sithi nje mfethu inkosi izikubusise. Siyabonga. Azongigaxela